Igama uSnothi ngwamadlala endaweni yakaHhazi. Ngaze ngonkosikazi wami ngo-2018. uNkulunkulu kukhula angenzele wona, usindise impilo yami. Ngomhla ka-15 ngathola ikholi ethi ubaba akuyangize kwi-prayer line. Ngeza esontweni ngajoyina i-prayer line. Baba wasikhulekela akukho kakusho. Kwaqhubeka yaphela inyanga naledlule yaphela, kodwa kulokhu nje mhla ka-18 ngomgqibelo, mhla ka-15 ku-August kulo nyaka la 2025 wasikhulekela kubaba. Akukho amagama akawasho, wakhuleka nje wakhuleka. Then saze kwashaya umsombuluko sabuyela emsebenzini, asebenza yaphela leyo nyanga ya-August. September waphela, October kule nyanga leyo mhla ka-18 ngomgqibelo ngenzekelwa ingozi. Ngangisendleleni ngiphuma eCape Town, ngishayela i-truck ngase ngizofika nje eGoli. Mangingena ku-R59 kwaba khona ukuphazamiseka, kushuthi kwamanye ama-truck engangizohlangana nawo, mina ngikwelami isayidi nawe kwelawo isayidi. Engithemba ukuthi lo wemonto encane wayengemuva kwama-truck wathi mayebona naye ukuthi uyaphazamiseka ehlisa ibhreki. Imoto eyayingemuva kwakhe ekwakuyi-truck layishayisa, maliyishayisa yandiza yeza ngakimi yaphelela kwelami i-truck. And into ebuhlungu kakhulu, kwaba khona imphefumulo emine yasweleka ngesikhathi. Ngathi ngiphuma nje etruckini ngithi ngiyobabheka, kwakuphelile ngapho. Hayi, yalimala yona i-truck, kodwa mina ngaphuma ngingenamo. Ngaripota emsebenzini. Akuzange kube khona okunye abakushoyo, kuphela nje ngase ngicela ukuthi ngeke ngikwazi ukuqhubeka nokusebenza kulesi simo engikusona, ngoba ngathi umqondo wami lokhu ucabanga into eningi. Ngacela ukuthi ngiye ngithi kuyophumula ekhaya, ngithi ukuphumuza umqondo. Bangivumela-ke bathi ngokubuya mase sengizizwa ukuthi sengi-right. Eyenzeka umsombuluko mhla ka-20 ngibuya ngisuka eGoli ngiza la ekhaya, ngithatha ama-hike eVosloorus. Imoto eyangithatha lapho, sathi sisendleleni bama nje kwaba ungathi lo drive uyadilika uyochitha amanzi. Mayebuya uyochitha amanzi, bavele bakhiphe ibhamu bangikhomba, bathi amaphoyisa bayasebenza manje. Bangikhiphe isibhamu, ngikhiphe nama-drugs engiwaphethe. Batshela ukuthi awekho ama-drugs engiwaphethe, nasi isikhwama nabheka. Bangiphikithe-ke lapho, babona ukuthi angiphethe lutho. Bese bethatha ifoni, beyithatha nje ifoni. Angisanda kufonela unkosikazi wami ngimtshela ukuthi ngisendleleni ngiyabuya, ngize ekhaya, ngizofika nje ngekudala. Yabo, bayithathe-ke ifoni, bayipheje, bathi angisho iphini engiyisebenzisa kwi-app. Ngibatshele i-app-ke beyivule. Mabebheka bathola ukuthi imali abayitholi, bathi ayikho imali, awunamali ndoda, awuseyivini kanti wena. Batshela ukuthi bafethu nami njengoba nibona ngiyazama, njengoba ngibuya nje ngiye ekhaya ngibuyiswa isimo esithize. Bathi bona ngeke ndoda, zama indlela, fanele sithole imali esiyifunayo, njengoba sila siphumile sizofuna imali. Wonke umuntu siphumile, njengoba siphumile nje sizofuna imali. Manje masingayitholi imali ikuphi efuna sikwenze, ngoba
okwethu kuzofuna imali sizama ukusinika imali hayi ithi mina imali ayikho bangene shuthi mayebheka ama-message ethola ukuthi ngisebenzisa no-Capitec mayengena ku-Capitec afuna iphini ya-Capitec ngimnika ayishaye ingasebenzi ayiphinde ayingasebenzi athi hayi ndoda usinika iphini e-wrong ngithi hayi iyona iphini engiyisebenzisayo angikholwa ukuthi ngangayishintsha ngithatha ifoni ngithi hayi nginikeni ifoni ngiyishayele mina leyo phini banginika ifoni ngiyishaya iphini mangiyishaya iphini vele ithi ifuna i-new pin babuyisela bayishaya bona-ke i-new pin kusho ukuthi mayeqeda ukushaya i-new pin bese vele iyabhlokha hayi bathi ndoda sowenze njani bese bethatha isikhwama lesi engisiphethe sempahla mabesithatha lesikhwama sinempahla zokugqoka zomsebenzi bese kuba khona iBhayibheli leli babevula isikhwama aqondane neBhayibheli athatha iBhayibheli alivula iBhayibheli mayelivula iBhayibheli khona ama-payslip ala athi hawu ndoda ngoba kula ma-payslip utshengisa ukuthi uyahola pho yini indaba ungabi nayo imali ebhenki ithi mina hayi lawo ama-payslip amadala abo-2024 emva kwalokho vele athi hawu kanti uyathandaza futhi ithi mina hayi nani uNkulunkulu uzonenzela umusa athi bona uNkulunkulu uyasikweleta thina sina 7 years siboshiwe uNkulunkulu akukho akasenzeleko kunalowo siboshiwe njengoba nathi lokho esikwenza sikwenza ngokuthi uNkulunkulu uyasikweleta ithi mina hayi uNkulunkulu uzonenzela umusa ngaleso sikhathi nje ngibhizi ngiyakhuleka bese ethatha ifoni njengoba kade beyiphethe beyivule beyipheje bebheka iy'thombe mabebuka babuka ney'thombe-ke zengozi-ke le yenzekile ngoba ngibaxoxelile ngayo mabevula hayi babone-ke avele akhale-ke lo akhale-ke bangabisazi bazokwenze njani bebuyisa iBhayibheli bethi kungcono ndoda sokubuyisela la sikuthathe khona nemali yakho le la e-wallet yakho ngesiyithathe uzogibela ngayo uhambe ekhaya into abayisho basho into eyodwa bathi bacela ukuthi ngelinye ilanga mangihayika ngihayike ema-truckini ngingayihaki imoto encane ngoba bathunyiwe basemsebenzini njengoba sebesemsebenzini bona badinga imali kodwa bakhona nabanye abadinga iy'cubo zabantu kufuneka labo-ke abadinga iy'cubo ukubona babadubule mabeqeda ukubadubula bengakafi bakwazi ukubacuya iy'cubo besaphila engingayisho ukuhayika nje ukuthi akuphephile noma kukuphi ngoba even ngisho ungahayika etruckini nalabo bantu abo-driver abahayikayo kusuke kungekho ukuphepha even kubona ngoba bazi lowo muntu abamhayikayo ukuthi ungabe uhayika ngoba enenhloso yokuya lapha yakhona noma unenhloso yokuzobamba yena ukuhayika nje ngathi nje akufuneki engingakusho ukuthi noma inini mangathi uthola i-call eqhamuka la esontweni kuthiwa ubaba yakudinga ungabisabuza lutho uma kumele ugule ngaleso sikhathi la ukhona ugule ukuze ukwazi ukuthi ugcinule ngoba uNkulunkulu kusuke kukhona something akayikhulumile ngawe ubaba bese futhi unga-expect ukuthi ubaba khona akazokutshela kona uma usufikile kodwa nje ubonga ukuthi ukwazile ukufika ngesikhathi akashilo